Ngeshwa-ke bhuti wabantu, kufanele ube strong ngoba lento yama-commitment ila eduze kwakho. Soon nje usuzoba udaddy, khululeka. Sengizoba udaddy. Wena uzoba nendodakazi, ube nomuzi, ube nomfazi. Yini ngathi usuzuza kakhulu nje wena ngokufaka abantu? Hayi ntani, ehlisa phela. Hayi thula, thula wena sifebe singenakusasa. Sakhuluma amadoda njengamanje. Isandla sami. Nakhu okuzokwenzeka. Wena uzohlala la endlini, ulale la endlini kuze kube kusasa. Kuzoqhubeka kahle amalobolo kadadewenu. Angisakwethembi wena, ungaze umoshe. Uma ngabe ngingammela mina ngezinye izinto la ekhaya kumele zenziwe kuphi? Ngempela ubani ubaba wami? Khuluma ma, ubani baba wami? Angimazi yazi, angimazi baba wakho. Nozipho. Ngiyakuthanda mntana wami yazi. Awu madam akhona, omphemba ngenani. Awu, Dlela kaSompisi, uDide, wena waphemba ngamakhanda amadoda abanye bephemba ngomlilo. Wena waselenge. Wena wabonakala. Awu kakuhle kwethu, kakuhle kwaGodide kaSompisi. Siyabonga boSompisi boGodide. Ngicela-ke ukuba-ke sihambe nani kule ndlela. Ngiyathemba ukuba niyangizwa noma ngikhuluma nje phakathi kwamagceke enu niyezwa ukuba ngithini. Mkhulu, Mathangetshitshi, nawe baba, nyawo zengane ziyadela uma zidovadova bahle nkulu. Cela sihambe nani-ke sibuye naye umalukazana ezoqhuba lesi sibongo siqhubeke siye phambili. Cha, uNondu uzoqoqa amasalana akhe abuyele kumawakhe. Uma ngabe mina kumele ngimphelezele, ngizokwenza lokho ngokwami. Futhi-ke angazi ukuthi kubuza kanjani lokho ngoba wena wathi akalalela ekhaya. Yabo nje into engakutshela yona ukuthi uma sishona la namhlanje kubuya emsebenzini, funa ukumnika lento akade agcine ukuyithola. Sibone ukuthi kusasa ekuseni uzobe esasho yini ukuthi angipakishe iy'khwama zami ngihambe. Iyakhuleka intandane yakaNtuli, icela ukubeka isihlobo esihle. Ngiza nesithole sami esimatshehlathi, ngiza nesithole sami esiyindlu ivaliwe, ngiza neduna lami elinkone. Kamadona. Hey, kuzofuna ngithume ingane ngeke. Hawe Jesu. Kamadona. Celiwe. Mabiyela. Mabiyela. Kamadondo, ih yazi ngiphazamisekile. Phazamisile. Yazi angazi kwenzakalani kodwa khona lento engahambi kahle. Angazi yini. Luthe luthela ntombazane. Ayikho into engahambi kahle la. Thumela ingane ingenisa abakhonyana emnyango. Umfowenu uzosifica ngendlela. Ayi ngeke ntombazane. Eh. Abame lapha esangweni kuzobe ngaqali ngabe ukuthi abakhongi bayame esangweni. Yabona njengamanje akusona hlobo isikhathi ukuthi ngiyithathele izinqumo. Hlobo. Khona la ngihambi nje khona kahle. Mama besathiwa uNozipho angicela ngizombuzela ukuthi abantu bahlaliswa kangaka esangweni abasangeniswani. Singambuzela ukuthi kanti bamncenga kezini. Nina ngithethelani lapha ekuqobeni, nikhohlwe izinto eningahlangene nazo. Utshela uNozi ukuthi angakhathazeki, yonke into izohamba kahle. Uphethe mina uGabhadiya. Akukho okungeke kuze kuhambe kahle. Yonke into yakhe izoba smooth, ibe tap. Yebo ma sizokwenza njalo. MakaNozipho, sacela ukuza ukuthi uLindani uzobe engekho yini uma loboleni adadewabo yena. Siyehlelwa yini? Uhlanganaphi wena nokuthi uLindani uzobe khona noma uzobe engekho? Engathi la kuzoqhuma impama. Njengamanje nje. Ngithe kuwena phuma! Uhambe uyolungisa okungalungile ngasenhla. Sawubona gogo. Yebo mntanami. Sanibona Mabiyela. Yebo gogo. Ayo, siyami ngiyaxolisa mntanami. Khuza ukubili. Kusuke ngabandizelwa abantu lapha ekhaya. Ngibona abantu bamile lapha esangweni lebemile. Kanti yena lo sihlangu ufika nini kanti yena lana? Hey gogo, lokhu ngibona nje nami ngisangene ikhanda lami liyaduma. Angazi ngizokwenze njani. Kodwa ngoba gogo usufikile mhlambe khona la uzosibonisa khona. Ngoba ngisho kwalindana akekho. Kodwa futhi ngibuye ngithi kungcono ukuthi ulindana vele angabibikho ngoba mhlawumbe bezoyibhidliza iqede yonke lento. Lwamfana akaphilile la ekhanda futhi angazi sengizomenze njani gogo. Ngiyabona nje ukuthi uzongiyisa egodini isikhathi singakashayi. Kodwa gogo ngoba usukhona, ngicabanga ukuthi yonke into isizohamba kahle. Ngiyakuthemba gogo. Oh, gogo lo. Owasazi mntana. Jwayela kabi nina nina nendoda yakho. Ngicela nizokwenza umathanda nje nifike lapha ekhaya nithathe umuzi kababa nizohlala kona. Hayi niyadlala futhi ungalingi ucabanga ukuphika. Ngoba nginizwe kahle nikhuluma nale ndoda yakho ebusuku ukuthi beniplanani. Layelani nilana. Imina indodana endala lapha kaShaka. Imina ezophatha loya muzi, owami loya muzi ngithanda ningathandi. Futhi lokho indoda yakho kufuneka ngikwenze into ebuhlungu, ngikuzwise ubuhlungu. And kungamnandi kabi uma ngabe kuzwa kwakhe ubuhlungu kungenza mina ngizwe ubumnandi. Awusho-ke mfethu ubani lo suzomletha la emzini wami ngosuku olukhulu kangaka? Mabiyela ungenza ngathi awuludinga usizo lami la. Ubani nje wakabiyela umbonayo la ozokuzimazisa? Usishi lo mfowethu uzongimisa idolo la. Uphi nje lo mfana wakho lo dakwa kakhulu? Hawu ngeke-ke ngolindani ngoba angimazi ukuthi udakwa walala kuliphi izwe. Yabo futhi ulindani. Hawu uzongiyisa egodini isikhathi singashaya. Bakwethu, cabanga ukuthi akufanele sibalindise kakhulu. Asike singakhona manje. Nami khona la efana ngiphuthume khona manje ngihamba la namuhla. Uqinisile kodwa kumfowethu. Baphi ogogo? Ogogo bala ngaphandle asiye khona sobabheka. Yazi nje ngifikelwa yinyembezi zenjabulo. Bengaze ngicabanga ukuthi ngingumuntu ongangithanda kangaka ebese sazi isimo sami. Yazi ukhombisile ukuthi ungithanda kangakanani and ungikhathalela kangakanani. Cela ukuthi ungithembise into eyodwa ngiphembe ukuthi uma kwenzeka kube khona okuphazamisayo ngendaba zamalobolo kodwa ungadikibali. Uma ukuthi kumele ngizohlala kini ngingalotsholwanga hayi lokho ngizokwenza manje. Ngiyakuthanda Mhlengi. Themba lami. Ngithembisa into eyodwa nje namhlanje. Ukuthi konke kuzohamba kahle namhlanje. Yabo lolu suku kuyomele libhalwe emlandweni ngothando lwethu. Yazi umndeni wakho awethembi. Kanti futhi nami ngiyangiwethembi ukuthi ungakhambisela kahle izinto. Kodwa munye ngimthembile. Umdala. Uyena ongaphezu kwakho konke. Uma ngabe kufanele sibe ndawonye, nakanjani sizoba ndawonye. Ngiyakuthanda Madumakude. Eh njengalokhu ke bese sibikile emnyango ukuba thina singabakantuli sizocela isihlobo esihle phakathi kwelikhaya lakaShaka. Hhayi kuyazwakala madoda. Baba wala ekhaya akakhulumi uthi ucela imvula mlomo. Ihe. Mhlawumbe ke ngayi malini leyo mvula. Hhayi imvula mlomo kowu-200. Kulungile kodwa ke besicela ke nisiphe isicelo. Hayi, woza. Asenathi neplate. Yala khona la. Yala khona phansi. Woza mfana uzoxosha nayo imali. Ibo. Mina ngibe ubaba. Ayibo msangano umuntu okhulunywa nawo ngempela. Ngikwazi. Imali yami nami ngiyithathaphi? Eyobisi nazo ngiyithathaphi? Hayi bo, hey, umuntu uma efuna ephezulu ukuzala umuntu akuthola indoda azoyizalela kuqala. Hayi bo, nje uthemba uqamba amanga. Ayikho yonke nje le nto le iphathelwe umona nesikhwele. Ngifuna umuntu futhi. Ngiyiconfirme yonke le nto. Ayi Nontu man, nawe bamba ifoni. Ayi, ifoni ivaliwe. Cha niyajabula ngokushela kwabafana abanomqondo futhi abanothando. Yebo kwethu yazi ukuthi usavika lo qhamuka omunye azoqhubeka la kugcine khona lo. Yazi nasengaze ngayitshela nje ukuthi uthando usuke ezongiphula inhliziyo. Hayi Buthembi, ngathi usho mina lapho noma usebhekene nekhanda bese phoxwa uNontu amahlandla amabili kulandelana. Yazi amahle mina ngize ngithi kungcono nje abazali bami basheshe bashona. Ngabe manje uthini ngiyihlaze njena. Yazi abantu bayangibona ngiphuza baze bayitshela ukuthi ngoba nakho ngingakhulisanga kahle kanti ayikunzima mfethu. Hayibo kahle Thembi. Nangu nje nokhaya naye uthwele imithwalo eminingi kodwa ngeke umbone nje ephuza utshwala. Amahle singabantu asifani. Mina ngikhulu manje engidodo sengenza iqanda. Ubengafuni nje ngidlula umbhede. Yabo manje uma ngiphekile sokuzodla nje leyo lambile. Ngaba konke kuhamba kahle Nozipho? Nozipho, wakhombisa ukunganami nje ngosuku lakho olukhulu kangaka. Yini ndaba ntombi? Ngiyanizwa bafethu nangibongisa kodwa angibazi ubuhlungu engibhekene nayo. Ayi usuqalile-ke. Ngiyabuya. Hayibo. Nozipho, yiphi le mthwalo okhuluma ngayo? Yini ngempela inkinga yakho? Amahle anginamngani. Abantu baqhelelana nami emva kokuthi bathole ukuthi ngi-HIV positive. Yona le HIV ecishe yaqeda umendo wami njengamanje. Yabo njengamanje nalapha bahlangene lapha endlini ngenza yonke le nto ingahambi kahle. Ngoba sonke lesikhathi yonke le minyaka into zami ingalungi. Ngoba ngishisela impepho endaweni e-wrong la ngingamele ngabe ngishisela khona. Uyangidida-ke manje ntombi. Yabona nje ngifisa ngathi ngingavele ngiphume ngishiye yonke le nto ngidube ngihambe. Yini wena ufunani kumina? Thembi, awukwazi ukuthi ungangishiya nesigaxa esingaka sendaba ezoyabaleka. Manje ufuna ngenzeni? Ngithathe uNontungu ngise eklinikhi noma khiphe isisu khona uzokhululeka. Kwamina nginqineke kusasa uvuka sengiphalaza ngoba nathanda nokungena ninqunu. Thembi, mina ngizile ngolaka. Kodwa kade ngimzama uNondu ocingweni angimtholi. So bese ngizwile ukuthi ulapho kini. Bengicela uthi ungicelele yena aphume ngifuna ukumbona sikhulume. Ngoba ngeke ngikwazi ukuza kini. Mangifika kini sengabe umdelelo okuphindaphindiwe phela ukhaya. Tatazela uze ufike la uthanda khona Sibu. Ofanele ukwazi angikuzweni nakancane. Uwothela umlilo ngoba uyibasele wena. Hayi-ke nina bakumphembe uthi ubaba lo isicelo sakhe kuyoba u-15,000. Sobe sengilindele umama-ke akhale naye ngedodakazi yakhe ekuyiyona yodwa. Hayi kuyezwakala kodwa-ke ngaphambi kokuba-ke siqhubeke nokuningi siye phambili nathi bekungakuhle impela sizwe ngasesayidini likamama ukuba yena usigadla kangakanani. Ngibingelele kubakhwenyana. Ngiphinde nginamukele bantu basemzini. Mina-ke njengomlomo kama womntwana, mhlawumbe bengizocela akanibingelele bese sengisho ukuthi isicelo sakhe singakanani. Mabiyela. Mabiyela. Ngabe konke kuhamba kahle makanozipho? Ntombazane. Mfana, gijima uphuthumise umama uhambisele ugogo ezansi endlini. Kwenzakalani? Ntombazane. Qina, qina ntombazane. Hayi. Hamba, Ngiyakuzwa ukuthi uthini ndodana, kodwa-ke okunye akuzukuqonda ngoba usemncane. Baba uma ngiyamdinga ngcono ngihamba usithini. Uyabona ndodana, ngikhulile manje. Ngiyibone ngawo ukuthi sengabhekana nazo zonke iy'ngqinamba empilweni. Ngiyasebenza lo msebenzi omncanyana ohola leyo mali engatheni. Ngiyafunda ngapha eceleni. Noma kunzima kunjalo, kusona lesikhathi esincane enginaso. Konke lokhu engikwenzayo ngikwenzela wena. Ngifuna ukuthi ukhule ndodana, ube nekusasa elingcono kunelami. Ngoba mina elami ikusasa sekukubi. Ukhule ufunde ukwazi ukuthi uyimele kulo mhlaba omagadanzima, ungamvuni nomuntu wesilisa. Lokho kube kusho ukuthi elami ikusasa liqhakazile. Lokho kuzoqala ngokuthi wamukele ukuthi uma wakho angeke sikwazi ukuhlala naye. Engifisa futhi ukwazi ukuthi kukho konke ukukhulunyela ngaphandle uze wazi mntanami ukuthi awulona iphutha kimi. Namhlazane usufika esigabeni sokuthanda, ungagagameli ndodana. Uyinike isikhathi, umfunde umuntu. Ubone ukuthi ngabe ufanele yini ukuthi engabe uma wengane zakho. Uma ngabe efanele, bese uyibheka wena ukuthi ngabe usudode ngokwanele yini ukuthi ungakha umndeni. Yabona ndodana, umama umuntu okunikeza uthando olufanele nsuku zonke. Mhlawumbe ngelinye ilanga kuyoba khona umuntu oyofika la emagcekeni oyothi mntanami kuwena, nawe-ke uyobe usuthi mama kuyena. Hey ndodana, sibanjwe inkunzi emini ilanga libalele. Kodwa ngibonile ukuthi hayi ngempela akho nto engahambi kahle. Wawabona amadoda amadala afaka izibuko. Hayi hayi amanye amadoda lawa hayi. Azi uke wayisola kodwa ubaba omdala lento. Ngathi ubebona nje ukuthi izinto ngeke zihambe kahle. Hello? Hey bafo kuhamba kanjani izinto lapho? Angifuni nje izinto zingahambi kahle lapho. Ngifuna ukuphuma ukukikizwa phela lapho. Awukahle bafo ngamancoko man. Hey lalela phela. Hey kubi kubi kubi. Basibamba inkunzi phela laba bantu. Ubaba khona ufuna 15,000. Bese kuzothi kumama bese ethi 12 ke. Ngazi noma senze njani sizwakele. Yazi inhloso yalabo bantu ukuthi nje bamoshele uNozipho zonke nje izinto. Ah kodwa kwabo lolu shange kulowo muzi. Umoshe kwawuqeda lowo muzi. Kodwa ke bafuna ngifuna ukuthi niqhubeke lapho. Into engcono nje ukuthi ngeke kuze kube inkinga yemali ezokwenza ukuthi ingxoxo zamalobolo ingaqhubeki lapho. Ngifuna ukuthi noma kuthiwa manibuyela ngaphakathi lapho, makuthi mhlambe kufanele sikwelete, ngifike nishaye zonke izinkomo lapho ngoba ngifuna kuqhubekiwe. Makuthi mhlambe ziyancipha izinkomo esizikhokhayo, siyazi kahle hayi sobe sikwenzile umsebenzi wesikhathulile lapho. Kulungile Mpembe. Ake singene ngaphakathi siveze intando yakho. Lunge. Kodwa iyabisa le. Sayithathaphi? Hayi bafutha sibuyele ngaphakathi. Sishaye njengoba beyibizile. Kulungile ndodana, asana. Lalela, imali siyayidinga. Futhi-ke noma kuthiwa incane kangakanani le, noma kuthiwa abayiphethe, kodwa futhi le encane abayiphethe kufuneka isale khona la. Futhi funa siphothule manje, ngikhathazekile ngoMabiyela, engathi khona ongahambi kahle. Cha-ke kodwa nawe ke Sihlangu engathi usugagulile kakhulu. Khathi ngikhuluma mina ekuseni noMabiyela ubengashongo kanjalo. Kubuye kwashintshaphi kanti kuwena? Mana-ke wemama, wena nje umakhelwane uzosiza futhi la. Angazi ukuthi ungena kanjani ey'ndabeni zala ekhaya. Siyaxolisa ukulilindisa isikhathi eside kodwa-ke hhayi konke kuhlelekile singaqhubeka. Mabiyela, khona okungahambi kahle kule ngane mntanami, lezolotsholo. Uluklinyeka nje kanjena. Khona into ekhulumayo ongafuni ukwazi wena ukuyikhipha ekuhluphayo enhliziyweni yakho uyihlambuluke. Hayi cha mina gogo hayi akukho engikwaziyo. Mina into iyodwa nje gogo into engiyaziyo eyokuthi uNozipho akuyena wakashana. Futhi nawe gogo lokhu uyakwazi. Manje angazi ukuthi bafuna ngithini mina. Hayi mntanami, ngeke ihluphe leyo nto leyo ngoba uyise wakhe wamfaka esibongweni wamthela ngenyoka. Ngeke kube yiyona lento ekukhathazayo ekuklinyayo. Kunento nje khona kuwena oyaziyo othuli nayo ngaphakathi. Kanti kufuneka uyihlanze kuze ungaluklinyeka. Hayi angazi lutho-ke mina gogo. Awuzele uMampileni. Hayi angikaze ngibone ingaka. Thembe ukuthi lingani nolaka zokwehla. Hey. Nali ibhodlela lokwehlisa into. Hawu! Uthi kwehla mlingani. Babusisiwe wena bafazi. Hayi zalani ngento zenu. Ha! Okwahleka mina. Ngabe kunjena nje umntana. Hey! Hayi kulungile. Uyabona gogo enye into abangayiqondi abantu abadala eyokuthi akulula mina ukuthi ngitshele ingane zonke lezi zinto lezi ngoba ziyayihlukumeza. Futhi ikakhulukazi-ke njengoba isanda kushonelwa nawubaba wayo nje, isahlukumezeke kakhulu emphefumulweni wayo. Hawu, Mabiyela. Wazi ungiphica manje mntanami. Kanti ikhona yini into oyaziyo wena oyifihlayo? Ongayichazi. Enginesiqiniseko nakho gogo ukuthi angiboni ukuthi kungamhlukumeza uNozipho ukuthi angimyeni uma wakhe angimzali. Ngoba phela vele uzala udadewethu. Udadewethu wamshiya wahamba odliwa izintaba ngasala ngamkhulisela. Angazi ngempela ukuthi kufunwani kumina. Hayi angazi. Didekile mina gogo. Hayi siyabonga kakhulu kepha-ke ngaphambi kokuba umntwana eze nokuya ngasethunjini besifisa noma besicela ukuthi isivezele phela umalukazana. Hayi cha madoda. Sibonga kakhulu nina bakwaMphemba. Siyabonga kakhulu impela hayi. Nisenza abantu ebantwini. Eyi umfana umuntu besemkhiphile. Oh hayi kaMadondo ubungayosize kodwa sibuyele nengane lapha emnyango lapha ngaphandle. Awusibhekisi ini amadala sangabuhlungu. Nje. Hawu, duma kude. Wena waduma ngomlenze abanye beduma ngensonyana. Mathanga abushelezi angenangqwa imali. Kungehla ngento ukukubonula ngoba phela bengithi usuku lakho olukhulu lolu. Hayi wena ungazanga kahle ekhaya. Mina nje bengisadukisa umkhondo. Kodwa uqinisile usuku lami olukhulu namhlanje lokuthi ngiveze ubuqiniso bemizwa yami. Ngenze ukuthanda inhliziyo yami ngiyeke ukuphila ngaphansi kwengcindezi yabazali bami. Kodwa engingenasiqiniseko sakho ukuthi lokho okufiswa yimi nokuthandwa yimi ngabe kusekhona yini. Anginalutho Nozipho. Anginagolide nasiliva. Anginabo nobucwebe nobukhazikhazi obubonakala nobuphathekayo. Kepha nginekhaya Nozipho. Ikhaya lothando elingenamgomo nambandela. Uthando lwakheke eqinisweni nasentembekweni. Khaya lelo kuze kube namhlanje livaliwe ngoba phela umnikazi walo sethole imfudumalo kwelinye inxeba. Uyazi uma unganginikeza lolu thando. Imbangi enkani. Ngiyakuthanda Nozipho. Hayi bo wengane, bakhani manje. Abakhona balindile ngasenze bezalintanga. Habe. Mina ngibonga ukuthi nje yonke into ihambe kahle. Asambeni guys. Lalelani la, uma ningena ngasenhla, niyagubuzela. Angabonakali umakoti ukuthi uyena kuyimuphi umakoti. Kukhombisa ukuthi lapha nihloniphekile. Uyabona nje? Kanje. Yonke into ngifuna ibe step. Ha, sewumzuzu wokugcina lo guys asambeni. Ko, hey, kuyiwaphi? Hey, kade kuyiwaphi? Senzela mbathi ingubo le mbathisa amakhulumane niyaphi? Khona inyala azokwenzeka la emzini kaDuma kude ngithi awukwekho umuntu amanyala azokwenzeka la emzini kaDuma kude. Athi khona okwayo nje kahle kahle. Sisho mfowethu, ngicela uhlale la ngigadele konke ukuhamba kahle. Ngathi lesi sidaba sikamfowethu lesi kamfana ohluphayo. Okay, kwenze njani manje mlingani? Hey, angathi yela. Hayi, ngizocela nihlale phansi ningahambi into ezavuka. Hayi baba ngiyala mina ngeke. Ngicabanga ukuthi sasikwenze konke bekufanele sikwenze. Bese kusele nje ukuthi sibone umakoti. Asambeni. Hey, kunzima. Ungayibona imizi yakhile. Kanti ngeke usufika ngaphakathi ziningi inkinga. Kodwa konke umakoti umuntu lophuma bele ekhaya nje. Hey, mina akakho. Wena ingane ngiyizwe ngawe ekhaya. Hey, ayikho into ezokwenzeka la. Usho umthetho wakhe ikhanda lakho ugcwele upelepele. Hey, ufuna ubona ngempela. Uzakwenzani? Uzamungibamba. Hey, ngeke ungibambe ngiphila mina uphinde ungibambe sengidakwe. Angisengidakiwe mina ulaka kabi. Akukho malobola azoqhubekana ngingakayisho into engifuna ukuyisho mina. Lindani ngicela ungabuyi wena ozongimoshela usuku lwami. Buka, wonke umuntu la endlini ubuka wena. Kodwa Lindani, hey, akekho umuntu ozongikhuza la. Hey, futhi endlini kugcwele abantu abanginyanyisayo bonke. Naye ngokuqala. Wangiphulela amanga. Ngahambe ngisola bonke abantu la ngaphandle ukuthi babulala ubaba. Engangazi kahle ukuthi ubani obulela ubaba. Nangu sibili. Ungizibile manje yena ngoba ezwe kuthiwa ngiyaphuza ngathi uyaqala-ke ukuzwa kuthiwa kunendoda ephuzayo lemnyama. Nangu wesithathu. Owenza ukucokwa hloko komgogodla njengomfazi uyahamba olanda nangu uthi azohlala la ekhaya ubaba engakashoni ngisho phansi njani. Wena-ke wesile. Wena ube nesibindi sokuthi ukhayini uqobo lwakhe wabulala ubaba umfana wegazi. Hayi nibakwazi okuncane ngoba nisezwa ngahemukeni. Ngiphethe bonke ubufakazi la bokuthi uDuma kude akekho nje yilo.